Baphume inqina kamabuyaze Abamakhumbi eThekwini njengoba bethi umphathiswa wezokuthutha kwaZulu Natal uSiboniso Duma uthe izimvume abakhala ngazo abazilande ehhovisini elilawula ukusebenza kwezikhumulo zamatekisi eThekwini. Ngoba uDuma uthe asilanda amaphemithi la ngoba ngeke bakwazi ukwaletha amaphemithi ekuthiwa lana awekho. Lama document ekwathiwa waqoqwe kuzo-aplayelwa amaphemithi kuthiwa aqale phansi futhi kulethwe wona lawo madocument. Abamatekisi bathi lolu daba lwezimvume lwenza ukuthi imboni ibe noqhekeko njengoba kukhona abanye abanazo. Imboni bayiklekhisa phakathi benza dividing and rule. Ngeke ufike unike mina into ubusuthi usamnika isikhakhana. Umgwaqo uDr Langalibalele Dube eYMCA okungumgwaqo omkhulu ongase Durban Station ubuvalwe ngamatshe kanye nemfucuza. Lesiteleka sizwela kakhulu kubagibeli nabadayisa esikhumulweni samatekisi. Njengamanje sithola ukuthi imoto zivalekile asikhona ukuthi sibuyele emuva. So sidakhile njengoba simlast sizofika kanjani because ukusuka lesiza nakhona kube umqansi ukuthi sigcine sifikile la. Sekubuhlungu sekuyazwela ngoba thina sondla amakhaya ngalamatafula mina nje ngiyondla ingane khona nje ifunde ema-crash ngizimela akekho ngilekelelayo. Abamatekisi bathi bazozidedela izimoto zilayishe kusasa kodwa kunemibandela. Kusuka kusasa ekuseni sizoyidedela imoto ukuthi zilayishe ngesethembiso nangesivumelwano sokuthi uMC uthi uzoba nomhlangano nathi kusasa ngo-1. Kodwa if kuwukuthi mhlambe izivumelwano zethu akukho la esihlangabezana khona shuthi nangalo lesihlanu sobukele ekutheni imoto siyayivala ukuthi azime.